Aniye ezulwini ngaphandle kwayo. Lona ubaba wakhe lona, besho uGod, ubaba wakhe lona. Yabona ke lona uma wakhe lona uHoli, wazalwa intombi nto lona uHoli. Yabo betshe okhokho bethu, ayi bayibukele lezithombe. Hayi uNkulunkulu wenu ngampela lo, nina wena uNkulunkulu niyamthwala. Bathi hayi uyu uNkulunkulu, bathi okhokho bethu hayi. Thina owethu uNkulunkulu umoya simazi, kodwa uyakaphakame kabaprofethe, futhi siyakwazi ukuyommemeza thina entabeni enzimangaliso. Hayi lesi sithixo enishoyo ngesikhonze thina lesithombe senu. Ayi ayibaphathe kabi lento, ibacasule, kodwa benze sengathi abalokhuzi abakuboni lokho. Ibacasule, ibathatha isikhathi eside lento beyenza lapha eEurope, iyabathatha iminyaka ukuthi bezosinika yona. Uma befika lokho khokho bethu bayinqaba lento, ayi bayayihleka ukuthi ayikho lento, nikazodlala nini esize siyenze lento, ngeke sisikhonze isithixo thina. Nilande nifike izithombe la niletha la eAfrika, thina owethu uNkulunkulu uma ngeke sikhonze lezi zithombe. Ayibathule kanjalo. So ziningi-ke izinto ababelokhu beyizama, nemlando khona, ngisho ungahamba uye lapha emaXhoseni kunemilando eminingi, izinto ababezenza bezama ukuconvince abantu ukuze bethathe inkolo, kodwa okhokho bethu babelokhu benqabile bengafuni ukuyithatha inkolo. So into eyenzeka-ke sizwe sakithi, ngoba omunye uzoyibuza umbuzo ukuthi njengoba babenqaba, oh hayi khona isandla engisibonayo lana, u-officer ukukhuluma, ngiyacela ukuthi ngimthathe. Yebo. No, imina baba. Shuthi njengoba okhokho bethu babeyinqaba lento, leli gama elithi ukusonta alivelanga kanjalo ngenxa yokuthi mhlawumbe babe-resista, bebona ukuthi indlela ekwenziwa ngayo ngathi iyaphambana nalokho abakwaziyo. Ngiyabonga kakhulu ukubuza lo mbuzo wakho, muhle kakhulu. Uma uthi leli gama elithi ukusonta laqala kanjani? Laqala lapha impela leli gama elithi ukusonta. Angani phela okhokho bethu babenza nje. Babeyikhomperisha lento, babuke lokho kwabe abakholelwa kubo kokukona. Bese bebuka lokho kufikayo, babone ukuthi ayingeke labantu laba izinto bayiphambanisile. Engathi laba izinto ayi laba besho njalo ukuthi ayi nina niyasonta nina, izinto nitwistile. Kahle kahle leli gama elithi ukusonta, to twist ngeEnglish, ukusonta or ukuhlala, nina laba bazosidukisa laba, bayasonta, izinto bayiphambanisa laba. Hayi ngeke, okhokho belasuka lapho ke leli gama elithi ukusonta, ngoba khumbule ukuthi bakhambe kwahamba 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 isikhathi, bagcina befeyila belungu. Ukhona usafisa ukubuza? Ngingakhulumi kanti mhlambe khona usafisa ukubuza, kodwa leli gama leli kuthiwa ukusonta laqala ngalezo ikhathi impela. Angazi noma ukhona enofisa ukubuza ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngikhulume, ngingabashiyi gcine nje sengishaya umlolozelo. Ngiyacela angakhuluma khona engimbonayo ophakamisa isandla. Ngicela ukubuza, ngicela, okay, bonke abantu basarada, akekho nombuzo mhlawumbe ngaloko esengikushilo, ngoba ngifuna ukungenela la khona sebeqala ke ukuyi-introduce, sebeyiletha lo la eAfrica inkolo. Akekho mhlawumbe omunye, ngingaqhubeka. Okay, hayi asike siqhubekeke. So shuthi ke babona ukuthi hayi okhokho bethu ayi abayizwa kahle lento lena, ayi abayivumi. Benze njani? Bese kuyavela ke manje ama true colors abo ukuthi kanti kahle kahle bona bawuba. La baqala khona ukuyiveza ukuthi bawuba, ngoba kuhamba hamba okhokho bethu babajikela. Angani sebazi zonke imfihlo manje, sebeyincelile konke, sebeyincelile nakhona futhi okhokho bethu bayincela nje lezi zinto, bayatshenwa, hayi ukuthi babengatshenwa. Kukhona izanusi esayiphakama nabaprofethe besho ukuthi kunabantu abanje abazofika la, labantu laba nize ningabamukeli, bayofika nento ewukuthi nokuthi nokuthi, bekhuluma ngencwadana ngeBhayibheli. Kodwa kuhamba isikhathi ke, ukuyibona into mayikade ishiwo iprofethwa, kuyihamba isikhathi leyo nto ikhohlweke. So nabo banganaki, nabaphakamayo futhi hayi bangakunaki lokho emva kwesikhathi. So leyo nto ke lena yenzekeke, sebezwanile ke nabo, babajikela ke njengoba babesha abaprofethi ukuthi labantu laba bayohamba bahambe banijikele, musani ukubasondeza eduze isikhathi eside ngoba bazoba inkinga, abazili kahle. Benza njalo ke abelungu, babajikele okhokho bethu. Babakhonzisa ngenkani, bababulali la kwaqala khona lento ke yokuchitha igazi kabelungu. Sebababulala abantu abamnyama ke manje. Sebebakhonzisa ngenkani ke lesi sithombe ukuthi fanele beguqe kusona ngenkani. Uma ungafuni ukuguqa kulesi sithombe wawukade ubulawa. Mhlawumbe abantu abaningi bangena ku Google bebona izinto ezazenzeka eAfrica ezibuhlungu ka King Leopold, okuyena naye wasuka ama mission le Europe weza nawo le Africa, wabaqeda abantu nakokhonke, banquma izandla, ebaforce abantu ukuthi abebe amaKristu ngenkani, abamukele inkolo leqhamuke eEurope ngenkani, wababulala abantu. Udume kanjalo lo mlungu, ukhona uyatholakala umlando wabo, abantu bangamsesha lo mlungu loyo, ufunde nje ngayo ukuthi wenesihluku kangakanani ebulala abantu abamnyama ukuthi abafuni ukwamukela inkolo le eqhamuke eEurope. Okhokho bethu ke abanye babencamela ukushona nokuthi beguqe phambi kwesithombe, bathi ichilo lento ngesiyenze, sibulaleni manithanda. Bakhona ke ababeshona. Kwacaca ukuthi ke kuyabonakala ekuthenini ke abanye bayamukela ke ngoba babefoswa. Uyabona ukushona ke akuyona into encane, abanye babesaba, abanye kuya ngesibindi sakho. So bagcina kokhokho bethu ke noma bethu basendulo bagcina beba netrauma ngoba babenza into ezibuhlungu kakhulu abelungu, bebasabisa, bebanquma izandla, kubulawa izingane phambi kwabo, benza izinto ezimbi nje, baveza benza ubulwane obuningi kakhulu abelungu ababenza kubantu abamnyama, bebaforce ukuthi abamukele lenkolo ngenkani ke. Manje abasancengwa, bafuna benze njani okhokho bethu? Bafuna ukuthi beye emasontweni. Bazokwenziwani lapha emasontweni? Bazophegranywa kabusha ngoba kahle kahle abelungu babengabhekile okhokho bethu exactly, kodwa babefuna ukubheka umbuso wabo wesizukulwane esizayo. Babazi ukuthi abelungu uma sithole lesizukulwane manje esikhona, then in future izingane zobe ingasazi ilutho. Ingakho kuhambe kuhamba kwanalezi zinto lezi ekuthenini lana eAfrika kunento engakhulunywa. Mabekubona abelungu ukuthi wena uthe ukuhlakahlakanipha, even la kwapolitiki, mabekubona ukuthi uhlakahlakaniphile, ubulawa. Oh, lo uvusa abantu, bakubulala. So babeba nalento ababeyiphusha ke ekuthenini bazoyifaka lento kulaba kulezizukulwane esikhona. Bayazi ukuthi in future bazokwazi ukwenza iprogram ukuthi izingane zingayazi lento ukuthi yaqala kanjani, yafika kanjani, ngoba khumbula esikhathini zakudala phela bengekho amafoni angani. Nathi sizwa amafoni manje, saqala sa researcha, kwakhona incwadi. Esikhathini sasendulo bingekho yonke leyo nto, bekumnyama nje. So sesiyaqala siyambuleka manje, awukanti benza nje labantu, awukanti lento le yayitwiste kanje angaso. Ngalesa sikhathi ayingekho amafoni. Awuimagineke impilo ekutheni alukho ulwazi ingane izolazi, okusho ukuthi mase beqede ngalesa sizukulwane sebewinile, ngoba vele ezayo ingane izozalwa vele zizobe seyivele seziprogrammed zona, umsebenzi awusemkhulu, yabo. So basebenza ke lesa sizukulwane lesa sokuqala, yiso ke sasibulawa, yiso ke esasenziwa into ezibhlungu, yiso ke abayilungu ababenza yonke into. So basabeke, inkosi yami, bengene emasontweni. Uma sebelana esontweni la beshunyayezwa khona ke, yabona ke lo nkulunkulu lesimthatha manje uyena impela lo nkulunkulu lona. Uyabona ke lo usathaneke, lo mnyama uphatha imfoloko, lo unezihogo, lo uNkulunkulu lo. Ngiyasibona ke thina ngoba simhlophe kanjeni, sirepresenta uNkulunkulu. Thina sifana noNkulunkulu. Niyabona ke nina njengoba ninje nimnyama ninjena, nango wenu usathane. Uyabona lamabhesheni eniwagqokayo, wakhumuleni, ngoba manje le ndoda lena maniqhubeka nigqoka lamabheshu niyala nina kule ndoda lena ethi usathane, yonifaka esihogweni, inixove ngemfoloko le ndoda lena. Lezi zinto zamadimoni, khumulani lento le. Ayi hayi, bakhumuleke, bakhumuliswe kwamabheshu kanjalo, bagqokiswa ama okhakhi. Ngalezo zikhathi ayingekho lamabhuluku, akuokhakhi, gqokiswa okhakhi. Hayi, sekuthiwa seba amakholwa, namakholwa nina manje. Hayi, ifakweke lento lena yokuthi umuntu omnyama uyintengento yalutho, umlungu uyena omkhulu, ifakwe nje nangencwadi, beprogramweke le emasontweni, befundiswa lokho kwaba belungu abathanda ukukwenza, ubafundisa bona. Babehamba futhi beye Europe befundisa ukuthi iliphi ivangeli ekufanele belifake, bazolifaka kanjani, nokuthi futhi mabelifaka leli ivangeli kufanele benze njani. Kunento ebuhlungu eyakhulunywa kule ncwadi lena ka King Leopold. Le ncwadi uthi uKing Leopold lomlungu uthi labantu laba nibaphathi budlabha, ningabahlalisi ngisho ezindlini zenu. Nibaphathe nje rough khona bezohlala njalo ngokumesaba umlungu. Nenze sure ukuthi nibaphatha kabuhlungu. Yabo mebona umlungu nje ambone njengoNkulunkulu baniguqele. Babenza njalo ke. Oh, njengoba siyawazi sonke umlando ukuthi abelungu bebesatshwa kangakanani. Leyo nto ize yasalela nje ngisho ogogo bethu, hayi, bebasaba abelungu shame. Hayi, isiqobo bebeshaya phansi. Leyo nto yinto eyayifakwa kubona ukuthi umlungu abamsabe. Yafakwa from beginning leyo nto, kwathiwa kufanele bephathwe kabuhlungu abantu abamnyama, shawe kuyinto bephathiswa kwesilwane. Uma bemphathiswa kwesilwane umuntu omnyama uyoyibona engelutho, umqondo wakhe uzolimala, uzoba isigqila. Yes, babe bakubhalwe kanjalo futhi lo mlungu, babe izinto ezinye zezinto lezo eza abasebenzela phezulu kwazo lapha eEurope ukuthi fabe siphathe kabuhlungu thina, behlukumeze. Babhala futhi ekuthenini thina kufanele kube khona amavesi esizofundelwa wona, asinikezwe nama theories, izinto eziyinganekwane ezingakaze zaba khona. Singafundiswa into eyiqiniso ngoNkulunkulu. Zonke izinto esonikwa zona kube izinto ezizobukeka or kube izinto ezizobukeka kuyizona, kodwa kube yinganekwane. Zijulileke lezi zinto lezi ngangokuthi ezinye mawuyiveza abantu bakithi baye bephatheke kabuhlungu kakhulu. Uma uveza le mlando lena, uyakubukeke njengomuntu omubi ogxekayo nozonda inkolo noyi-antichrist noyidimoni, kodwa kuyaye kubaluleke ukuthi siveze lezi zinto, abantu balazi iqiniso. Yize-ke noma siye simaziveza lezi zinto, abantu kwenye inkathi babe besi-attack, kodwa umlando, hhayi ngoba kuwukuthi lento ishiwo yithina, ikhona, isemlandweni, nawe ungafika uyithole eBhayibhelini laphayana. Fundiswe ekuthenini hayi, uJesu uzolokhuza, usazobuya, uzobuya alande ibandla lakhe. Uphinde futhi ufundiswe ekuthenini hayi, usezulwini ulinde ibandla lakhe. Angani uyabona ukuthi benza njani? Bakhuluma into ezimbili ngesikhathi esisodwa. Kuthiwa uyabuya ulande ibandla lakhe, beye beshintshe futhi bathi hayi, usezulwini, yabo, ulinde ibandla lakhe, yabo. So bebefuna ukufaka izinto ezinjalo emqondweni wethu ukusicolonize nokusilimaza umqondo, ngoba namaculo futhi bekufanele silinyaze umqondo, abambe elikhulu iqhaza ekusicolonizeni. La kanjani? Kuthiwe nangu ngiyambona uyosithela emafini uJesu. Uma ususondela ke sekuthiwa ke mbuze ukuthi hawu, uphi uJesu, uyambona, uphi? Akamboni, kodwa yinto eyayifakwa, kuthiwa akayenze lento ibukeke real, kube sengathi into ambonayo ngampela. Nampa abantu bewela umfula iJordan, bezisho izono zabo, bezisho, Nkosi yami, bezisho izono zabo. Hawu, uma usondela, baphi labantu labo? Babonaphi abantu? Abekho abantu. So babefuna ukufaka izinto ezikanjalo ezosilimaza umqondo. Ngelilanga siyowuchaza umqondo ukuthi usebenza kanjani nokuthi kwayi babefuna ukufaka izinto ezibukeka nje ezikanjena emqondweni yethu. Babesilimaza imiqondo ukufaka into engekho, kodwa kube sengathi emqondweni yethu ikhona. Thiweni washawa ngenxa yethu. Kuthiwa kufanele sikholelwe kuloyo nto leyo bebeyifaka kakhulu, kuthiwa washawa ngenxa yethu kuze kube khona leyo kokuthi saze sathethelelwa, sagezwa ilento lena igazi, sagezwa izono zethu ngegazi lakhe. Kodwa futhi uma usubuza usekuthiwa jula ke manje, ngoba fanele siyekeni ukukhohlisana njengesiswa, ezinye izinto siyizirizini, izinto siyicabange. Awusondeleke manje usuyabuza ukuthi hawu, washawa ngenxa yethu, wawukephi ngale nkathi eshawa? Sasikephi thina ngale nkathi eshawa? Sasikhona? Sasingekho. Pho thina senzani? Ikuphi esakwenza thina? Angani uyabona ukuthi banginika into ebukeka sengathi ikhona kodwa ayikho, yabo? Kodwa manje wena kufanele uyisho lento kube sengathi ikhona, yabo. Uma kuthiwa ke sagezwa ngegazi lakhe, uphinde ubuke futhi, hayibo, ingane encane inaso yini isono? Ingane nje mayincane inaso isono? Ayinaso isono ngoba ikoni. Esinjani isono thina esathethelelwa sona? Sasingakazalwa, Nkosi yami, uma kuwukuthi ngampela washawa. Sasingakazalwa. Isiphi leso sono esasesenzile, Nkosi yami, thina? So ezinye zezinto lezo ekwakufanele ukuthi beyifake ukuthi thina samadimoni, singaboni, zinzalo yoboni, yonke leyo nto ukusilimaza umqondo, ukubulala lento ekuthiwa i-consciousness, ukuyithemba. Shuthi ngaso sonke isikhathi benza njani? Bafaka kuwena ifear nokuthi ungayithembi. Angani uyabo nje, bakulimaza emqondweni. So bebenza izinto ezikanjalo ke, besebenzisa izinto ezikanjalo ukuthi izibukele phansi ngaso sonke isikhathi, ngoba wena unesono. Abelungu abavele bebakhulu, then abantu abamnyama bancane, angani yabo. Ingakho ke lezi ithombe kwaphoqa ekutheni nakwenziwe njani, akube azenziwe zibe mhlophe, kwenziwe kusengathi abelungu kwakuwuNkulunkulu, uJesu, ingelosi. Mase sekuthiwa nawe jula ke manje, iyiphi ingelosi yomuntu omnyama? Asikaze siyibone ingelosi yomuntu omnyama, ayikho. Kungani zingekho ingelosi zabantu abamnyama, zabelungu? Ingoba vele babephusha leya agenda ukuthi thina sifana noSathane, bona bafana nelento lina, bafana noNkulunkulu bona abelungu. Angazi, ngiyafisa ekuthenini ngiqhubeke, kodwa ngicela ungabashiyi ngaphandle abantu, ngicela ukuthi bayiphawulele bona, bekhulume. Ngicela ukuvula lelo thuba lelo njengamanje, ngingahambi kakhulu, angifuni ukuhamba kakhulu, mhlambe kube khona abasalayo. Okay, hayi, siyabonga kakhulu. Sicela ukuyivula iplatform. Okay, nangu ubaba baba Mapita. Siyakwamukela, baba. Oh, sorry baba, ngizocela ukuthi ungivulele imic nje baba, khona le icon yosibili. Fike kube ye camera, icon yokuqala, bese kuthi leyo sibili ke eye mic ke, baba. Okay. Yes. Usiyangizwa manje? Ah, siyazwakala manje baba, siyazwakala. Yebo. Manje ke empeleni bengizocela mina ukuzwa lapho kusikhulumi ubani kodwa? Ubaba Duma. uDuma. Yes. Ukuthi ke empeleni mhlasimbe ke uma sithi ke singacela nje mhlambe akasichazele ngendaba ehuzana yokuthi mhlawumbe ngokwezinyanga, njengoba thina sikhuluma ngendaba zoJanuwari masikhwela intaba siya entabeni, ukuthi uJanuwari ngempela ngempela ngesikhathi sethu wawubizwa ngokuthini. Yiloko nje baba ebengifisa ukuthi ngichazele kona. Okay. Angazi noma baba Duma ngithathe yonke imibuzo noma ufuna ukuthi uthi ungena umbuzo bese uyawuphendula. Ngicela ukuzwa ngawe nje, baba. Ah, ngicela ukuthi belokhuze ibe khona nje khona sizokwazi ukuthi bebuze. I-microphone anganoma i-on yini baba, i-microphone, baba Duma? Ah, useyangizwa manje? Ah. Yebo, siyangizwa manje. Ngicela ukuthi njena imibuzo ebeyisho khona sokwazi ukuthi siqhubekeke. Ngisenguzwile lo ukuthi mhlawumbe thina sasikade siubiza ngani lento uJanuary. Okay, ngizocela ukuthatha okwesibili, ngizocela ukuthatha uMiss ke mfana ofikile Mnyandu, ngibona isandla siphakamile lapha. Angibonge ithuba. Hayi babuDuma Mthombeni, konke okushoyo njengamanje kuyazwakala kahle. Kahle kahle sonke sinayo lento esinayo. Ngoba lento yokuya esontweni, siye esontweni, ayizange ihlale kahle kubanye bethu sisebancane. Sasiya esontweni kodwa singazizwa sisesimweni esikahle. Uthi uma ubuya ubuza ekhaya ukuthi futhi uzoba yiqabane, uzoba yilokhu, ubizwe ngalezi zinto lezi. Kodwa kwakukhona ukuthi lento ayiyona. Yonke lento emaRomeni nje, mina ngikhulele emaRomeni, siqabulisa imbambo zaJesu. Sikhulekela izithombe eziwu-16, isithombe somthandazo. Uma usufika ekhaya uyibuza lento kuthiwe uyipolitiki, ukhuluma lokhu naloku. Hhayi, nathi abazali bethu ababanganalo iqiniso kahle kuthina. Ngabe kade savuka thina ngoba besibona ukuthi konke engahlangani. But kushuthi ngobugwala babo nokusatshiswa kwabo basabise ngayo lento. Sibuze sithi impilo nalezulu leni? Ubani oseke waya lapho? Uyobona nje imibuzo ibingaphenduleki. So siyabonga ukuthi isikhathi samanje siyisikhathi esivulelekile ukuthi sizibone izinto ngendlela eziyiyona. Siyabonga kakhulu nje, kakhulu kakhulu, uze ungapheli manje. Ngiyabonga. Hayi, siyabonga kakhulu. kakhulu, siyabonga kakhulu Mr Mnyandu. Ngicela ukucheck mhlawumbe ngabe ukhona omunye, ngisibonike esinye isandla, ngabe ukhona mhlawumbe omunye ofisa ukuphefumula. Oh, Mr Dlamini. The floor is yours, baba. Oh, ngibonga ithuba, ngibonga ithuba. Mina bengizocela ukubuza la, ngichaze kancane nje ngokumayelana ngoJesu, ngoba uma sikhuluma ngaye iy'nkonzo vele kukhona nje isonto la elikhona manje, umlando walo ukuthi kushintshe ukukhuphula kwakho Jesu, yabo. So ngicela ukuchazela ngayo, ngoba ubabudinga wachaza ukuthi khona nje amavesi ayabhale eBhayibhelini ukuthi uJesu uyabuya, futhi ngangajatha ngicha wazalwa uMaria owayeyi-virgin, nanokuthi uJesu azange ashade, into kanjalo. Ungazi kanjani ukuthi uJesu azohamba emafini amazi wesifazane, yabo, kuloko nje kasebenzi ukuchazela mayelana noJesu, yabo. Okay. Hayi, sabonga kakhulu, sabonga kakhulu baba. Ngibona esinye isandla futhi Okay. Ngizocela nje baba Mabhida ungicishele i-microphone. Ngiyacela ukubuza, khona abanye mhlambe abasazongena? Yebo, bakhona khona ngisazama ukukulungisa. Ngicela baba Mabhida ungicishela nje i-microphone nje, baba. Noma ngithathe Okay. Yes. Ngibingelele. Yes. Hello. Yes, Yebo. ungena, baba. Sikhona. Yes, ungangena, baba. Sivale kahle, network yami. Yes, uyazwakala, baba. Ngiyakuzwa impela ngala. Okay, ngibonga. Mina kwami nje ngaba kusanda kubonga lethu isikhundla esibe khona. Kube sekuba ukuthi ngicela kusekugcineni kwako konke, kumane kube naleli khambi, singabe singaphuma njani lejele lebelungu. Mina nje ngilomunye, ngathi ngisemncane bebekathandaza le ngolo bekasayona, like lapho kusindisiwe. Hayi, kwakungiphikisa vele, ngithi Jackson ngikhonta mvele ngikhanzi singevani, so nanyalo somane ngilapho nje ngifuna lokwathi ukuthi ngabe yini esingayenza siphume kuleli jele lebelungu, ngoba belungu badlalile ngathi kakhulu iminyaka emide, ngiyabo. Okay. Hayi, sabonga kakhulu, sabonga kakhulu baba Sipho. Ya, ngiyacabanga ukuthi imi kanjalo imibuzo babuduma. Ngizocela ukuthi iy'ntambo ngiyinike wena, baba. Ah, ngiyabonga, ngibonge nemibuzo engiyitholile, imibuzo ejulile kakhulu. Ngizoqala nje ngalo wokuqala, lo wesibili khona le ngithe ukusala khona, kodwa ngisalanga kakhulu ngoba kuye wathi ukukhatha, kodwa ngisheshe ngambamba futhi. Ubuze ngomlando kaJesu, ukuthi lo mlando kaJesu esinikezwe wona uyiwona yini? Kungabe uJesu wazalwa iyona i-virgin njengoba kushiwo, nokushada kwakhe, impilo yakhe? Ngicabanga ukuthi ubebuza nje ngempilo kaJesu, ukuthi kahle umlando kaJesu uhamba kanjani lo wangampela. Ngicabanga ukuthi ubebuza khona. Asiqale ngalena kaJanuary. uJanuary kwakade kubuzwa ngokuthiwa uMasingane, sasimbiza ngokuthiwa thina uMasingane ngolimi lwethu lwesiZulu, ngoba thina sasiqamba according imvelo, ingakho sasibuka imvelo, ingakho futhi kukhona noNtulikazi. Masikhuluma ngoNtulikazi la ngathi kuba khona nomoya kakhulu. Sasiqamba ngoNhlolanja, ingakho ubone uFebruary sasithi uNhlolanja, ingakho uyakusasibuka imvelo ila kulandelana khona ingcanga kakhulu makusuke kuFebruary. So thina ezethi inyanga sasikade siyiqamba according isehlo or isimo esithile, bese sesiyaqamba. So lo January, kuthiwa uJanuary namhlanje, thina sasithi uMasingane. oFebruary kwakuwonhlolanja kwehle njalo. Cabanga ukuthi lokho okubuziwe lokhu kaJanuary bese sekuzoba ilokhu kukaJesu. Lokhu kukaJesu, ey yabona ke udaba likaJesu luyinkinga ke kakhulu udaba likaJesu makuthiwa singena kulona sijula, ngoba umlando omningi kaJesu, njengoba sengishilo ukuthi sibhekane nenkinga la ukuthi ngicela kukhona ovula imic, ngicela angiswishele off yona cause ngizwa yena ngalana. Ngiyabonga, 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 sekuthule, seku right. Bengisakhuluma ngomlando kaJesu ukuthi lo mlando esinikezwe wona besocolonizwa ngawo, empeleni akuwona kahle kahle, omningi wakhona bebephusha iagenda ekuthenini singalazi iqiniso, kodwa besebenzisa izinto engathi kufanele zibukeke zireal njengomlando wakhe uJesu. Akulona iqiniso ukuthi wazalwa umoya okokuqala, lokho azange azazalwe umoya, ngoba uma usujula ngokwezincwadi zamaHebrew ufika ukuthole lokhu ukuthi kukhulunywa ngegama elithi alma, not virgin, alma, okusho ukuthi kwakuwumshadikazi osamncane uma wakhe, futhi wayemthole ngokuhlangana ngokwenyama uma wakhe nobaba wakhe. So babeshadile kahle kahle nobaba kaJesu noma kaJesu, hayi ukuthi kwaba umoya, akulona iqiniso. Kodwa ke wahamba hamba wagcina engenwe umoya, kodwa hayi ukuthi wazalwa umoya. And futhi mawuhlehla ngokomlando, izitori zokuzala kwakhe zihlukene kaningi ngokwehistory. Ukhona istory semvelophu ukuthi kwaqale kwafika imvelophu kuMaria, iyona eyamnikeza ezo into ozokwazi ukuthi imsize ukuze athole umntwana, iphethwe ngeenvelope. Sashintshwa ke leso story ngoba sasibona ngisho ingane encane ukuthi into engekho, base befaka lesi sika sevirgin. Lesi sevirgin, uma uhlehla ngomlando waso futhi uthi mawubheka abanye abaprofeti ngalena aba ezinye oGreek, even nala eKemet, ufike uthole o virgin born virgin. So kahle kahle bebekhopha benza izinto ezingezona, even nalokho ekuthenini wayindodana eyizelwe yedwa kwabo, akulona iqiniso, wayinabafowabo. Abafowabo ke bayavela encwadini kaMatewu kancane, nakhona futhi abakuvezeli iqiniso, kodwa kuyasikazeka kancane, uyakwazi ukubabamba. Ilapha kuMatewu, ngithi uba Matewu 13:55 iyavela, ithi lo ncwadi lo akuyena indodana kaMaria na? Abafowabo besiyabasha amagama abo ukuthi kwakuwobani abafowabo, besithi pho lezi imanga ezingaka uzithathaphi? Leyo ncwadi ilapha kuMateyu 13 verse 55. Leyo ncwadi leyo iyakuvezela ukuthi uJesu wayekade nabafowabo. Yebo, umlando wangampela uveza ekuthenini uJesu wayekade nabafowabo, futhi kwakukhona umfowabo omdala. Yize-ke amaRoma abanjwa, ngoba lezi zinto beyibanjwa manje bebuzwa, zikhona iy'tori ey'ningi ebeyibanjwa manje bebuza ukuthi why naqamba amasiphosiso nathi uJesu wayezelwe yedwa kwabo kanti wayekade nawe, uphambaniselani umlando? Baxolisa-ke amaRoma. Kodwa ke ayikho ke into esingathi babexolisela, ngoba sebewaqambile, bawaqambile ama-sports, bathi hayi, kwenzeka i-mistake, baxolisa. Hayi, bazama ukukhava, bathi hayi, kwakumfowabo womunye unkosikazi evela kanje kanje kanje, kodwa kuyaziwa lokho ukuthi cha, wayekade nabafowabo, kwakhona nomdala. So lento ye-virgin ezinye zeyitori ezakhiwe, nokubulawa kwe-age yakhe futhi between 12 years to 29 years, yabulawa i-age yakhe eBhayibhelini, kwathiwa akaziwe ukuthi wayekephi, njengoba niyibone i-New Testament incane kangaka. Babulala i-age from 12 years to 29 years. Why bayibulala? Ingoba bayazi ukuthi waphila, wazalwa ngokwenyama, waphila, wahamba enabafowabo, washada, wayenonkosikazi, washada. Unkosikazi wakhe uMaria Magdalena lo abamphambanisa eBhayibhelini, bathi wenamademoni. Zikhona ke incwadi, bangayigugulisha igospel kaMaria Magdalena, iyatholakala la ku Google, niyoyibona incwadi leyo. Ncwadi leyo amaRoma akayifakanga eBhayibhelini, ngoba khumbula ukuthi iBhayibheli lacolonizwa amaRoma, akulona futhi lamaRoma iBhayibheli, ayikade lintshontshile ngoba befuna ukucolonize ngalabantu, hayi ngoba kwakuyincwadi yabo. Yingakho la eBhayibhelini bekufundiswa ukuthi kwakuwumlando walaphayana e-North East Africa, le ndawo isibizwa ngo-Israel, iphinde kube umlando wangala e-Africa okuyi-Egypt. Ingakho bekufundisa lokho, but at the same time futhi bese beyaphenduka bona bakutshena ukuthi iBhayibheli laliqhamuke eRome. Fanele uyibuze umbuzo ke manje ujule ukuthi uma kwakumlando walana eAfrica okuyi-Egypt, bese sekuzoba ilapha eNorth Africa, ngoba lezi indawo isondelene, lalifunani iBhayibheli eItaly, eEurope, kude kangaphesheya kwelwandle na? Wahamba kanjani umlando usuke eGibhithe wayale belungu phesheya? Yingoba bantshontsha belungu umlando ukuthi bafika le basuka le eEurope ngale nkathi bezocolonize, bantshontsha imilando yabantu abamnyama, bahamba nayo bayiphambanisa nemilando yase-Afrika futhi eminingi eyantshontshwa. Even nalaphana le ndawo ibizwa ngokuthiwa i-Egypt, nakhona kunemilando eminingi eyantshontshwa laphayana. Kwakungeyona imilando yabelungu, abelungu abahlanganisa nokukholwa, kodwa babentshontsha imilando yangala yama-Africans, ngoba i-Egypt ise-Afrika, bayise e-Europe, base beyitwista istory, bayiqala kabusha. So uma beyiqala kabusha lezi story, kunezincwadi ezakhishwe eBhayibhelini abantu abangazazi, kodwa thina siyazazi, nabanye abaresearcha umlando bayakwazi ukuyithola lezo incwadi ezakhishwe eBhayibhelini, njenge Gospel of Maria Magdalena, yakhishwe eBhayibhelini. AmaRoma ngalenkathi esakhe iBhayibheli kabusha zange azayifake leyo ncwadi leyo, baphambanisa istory. So mase beqala phansi iBhayibheli, istory eziningi bayiphambanisa, kwaba khona incwadi abayikhiphayo, ezinye kwenzele ukuthi kutwist umlando, ngoba bona babezakhela incwadi amaRoma abazocolonize ngayo umhlaba. Yayihamba neRoman Dutch law inkolo yabo, befuna ukubusa umhlaba ngeRoman Dutch law, njengoba nathi namhlanje up until today singaphansi kweRoman Dutch law. So iRoman Dutch law yayikade ihamba nani? Ihamba ne-religious, yayihamba nenkolo, njengoba nanamhlanje kuhlezi kukhalo sopolitiki. Hayi, i-Roman Dutch law, yebo, yafika izosicolonize, kodwa yayihamba nenkolo. So amaRoma akayiphusha le agenda yokucolonize abantu nokubakhela izinto ezingelona iqiniso. Ingakho kwafika wona amaRoma. AmaRoma iwona oqala afika lana eAfrika, iwona ephethe izithombe lezi ezafika zacolonize obabamkhulu bethu, zayithwelwa amaRoma. Iyona nkolo yokuqala eyafika la izocolonize eAfrika. Abanalo iBhayibheli, sizwe sakithi. Lonke lento le bayintshontsha. Bayintshontsha kephi? Bayintshontsha kwamanye amazwe. Bathuma amasosha, umbusi wakhona obizwa ngokuthiwa uConstantine, uyo wathuma amasosha, wathi akahambe ngishontshwe imilando. Bathi mabefika lapha kule ndawo ebizwa ngokuthiwa ise-Egypt manje, bafike bashisa ne-library yezincwadi ezinye ezazikhona, befihla ubufakazi, base beyithatha ezinye, bayiqoqa, bazisa laphayana e-Europe. Babehamba amazwe wonke, behambe bentshontsha incwadi, befuna ukukhanda iBhayibheli. So iBhayibheli liyincwadi eyakhandwa yibona, not because ukuthi iyayiphefumulelwe uNkulunkulu. Yebo, imibhalo eminye abayisebenzisa yayiqhamuka kuyena umdali, angikuphiki lokho, kodwa ngale nkathi sebeyintshontshile, sebeqala kabusha, babeziphethela bona into abafuna ukuyifaka eBhayibhelini, okunye babekutwista, njengoba sengishilo ukuthi igospel yaMaria Magdalena bayikhipha, kwakunkosikazi kaJesu. So ukubulawa ke kwe-age kaJesu ingaveli njengoba enjalo, bazobona abantu ukuthi hawu, kanti uJesu wazalwa ngokwenyama, hawu, wayenabafowabo futhi, hawu, waba nonkosikazi, kusho ukuthi wayephila njengomuntu, ngoba bona bese bemshintshile, sebembiza ngoNkulunkulu. Awumagine ke sekuthiwa sebethi uNkulunkulu, bona sebethi ke ubonakala eshada, ngoba ngokosiko impilo lamaRoma kwakungavumelekile ukuthi umfundisi ashade. Iculture yabo yayiphike ekuthenini umuntu owumprofethi nomfundisi kufanele ashade. So bebezakhela into yabo owakufanele ukuthi ifavor wona amaRoma, hayi ukuthi izinto ababuye nazo zaziyiqiniso, ngoba bephusha iagenda yabo ngeBhayibheli. Akugcinanga ngokuthi ikhishwe incwadi kaMaria Magdalena, enye incwadi yakhishwe eBhayibhelini, iwisdom yenkosi uSolomon, yakhishwe eBhayibhelini. Bese sekuzoba incwadi kaMaccabees, uTobit, yakhishwe eBhayibhelini, uEsther awuphelele, bese sekuzoba ihistory kaShushana, bese sekuzoba nencwadi ebizwa ngencwadi yamakhosazane amathathu. So ziningi incwadi ayikhiphe eBhayibhelini amaRoma mayiseqala phansi iBhayibheli.